Yebo, yabo khathi ngiye esangomeni, lo ngabuya esangomeni, khathi isangoma khathi isangoma singigcaba. Lo ngabuya khona angikwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa. Hayi bo. Ngiyakutshela. Hhayi ngeke mntanami. Yangithi ngiyamtshela ukugula nje kwase ukuthi. Khona kwangihamsela ukugula kodwa into eyafike yenzeka kodwa angazi ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuphinde ngibingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo. Iyona platform-ke nje edlula wonke ama-platform ongakubona ngokuthi ufuna ukuconfessa inkinga yakho, whatever that you have, to umuntu ocabanga ukuthi uyena ofanele ukuconfesse kuyena, fanele ayazi leyo nto. Noma ngabe isiphi isigaxo lebuphila naso, noma ngabe ibuhlungu kanjani leyo nto. Please make sure ukuthi uyayenza, uyayikhuluma ukuze nawe umthwalo wehle kuwena. So lebese sisineyinkinga kanti sisendelwa ile inkinga esinazo edinga ukuthi zibanikazi bakafethu. Ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukubingelela uSiso la eduze kwami. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mama. Okay. Ngicela bandla ubingelele umbukelo we-Black Life bese uyazisho ukuthi uqhamuka kephi. Sanibonani babukeli. Ngiqhamuka eNkandla. Okay, sando sami. Ufuna sikusize ngani la ekhaya? Ngifuna ukuthi nikwazi ukungikhulumela nomamncane. Nibuze umamncane ukuthi wangenzani ngoba lo ngabuya kwileso sangoma lesiyana angikwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa. Manje nje ngidinga ukuthi nikwazi ukungikhulumela nomamkhulu nomamncane, mhlawumbe uyena okwaziyo ukuthi wangenzani, waxoxa wathini noloni sangoma. Kuthiwa indaba uthena wakwenzani, wakwaye esangomeni naye umamncane? Yebo, sake saya kuyena isangoma. Okay, asiqale la. Umamncane ulamana noma wakho noma umamncane ngoba i-stepmother? Uyi-stepmother. Oh, okay. Ubaba usakhona yena? Yebo, usakhona ubaba. So uhlala naye njengamanje umamncane? Yebo, uhlala naye. Ufuna sokukhuluma nomuntu ohlala naye o ufuna kube yithini esikhuluma naye? Yebo. Okay, awuqala uqhubeke nodaba before ngingaze ngifake into eziningi yabo esikhathi esisodwa. So ufisa ukuthi umamncane ukukhuluma naye uthini? Ngimbuza ukuthi uyazini ukuthi khona into wangenza sona lesa sangoma. Uza ngoba wena ikhonto yenziwe, wenziwani wena mofika khona? Ngilapha esangomeni ngafike ngagcatshwa. Safe sangicaba sathi ngizoba right. Emva kwalokho-ke ngangakwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa. Ngidinga umuntu wesilisa. Sinesikhathi singanani leyo nto? Isinenyanga. Inyanga? Unyaka, sinonyaka. Sinonyaka nenyanga ezo-6 ingenza lento. Nanenyanga inkulu every day nje. Even nasesikoleni sengize ngamisa esikoleni. Namanga Ngiyakutshela wena sengize ngamisa ngisho nasesikoleni. Angisakwazi ukuphila ngaphandle nje komuntu. Even namapharami engihlangana naye nje emgaqweni. Mbuyi TV ebo like wenze leyo nto? Yebo. Uyakhondomayiza kodwa? Yebo, ngiyafika lokho kodwa hayi kwesinye isikhathi hayi akufiki. Vele ukuthi nje manje ufuna ukuzombuza ukuthi wakwenzani? Yebo, ngoba lo wangisa kulesa sangoma nje angisakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Uneshow ukuthi emva kwalesa sangoma? Yebo, ngineshow ukuthi manje maphuma la uzoya ekhaya nje uzobheka kanjani naye after ukonfrontile? Yo, akunalutho kodwa yimbi lento ayenzame ukuthi uyenzile. Asitholeni even if akuyena kuzofanele sizame ukutholela usizo. Ayikho right lento eyenzakala kuwena. Yebo, hayi ngingabonga kakhulu uma ngase kwenzeke leyo nto because iyangihlukumeza lento le. Iyavuka nje lokhu ifuna umuntu wesilisa. Yo, waqala nini ukuyinaka ukuthi hayibo manje nakho sengingakwazi ukuphila umuntu wesilisa? Ngiqale senginenyanga eziwu2 ingenza. Ngixoxa ukuthi hayi lento ayangenza nje. Hayi ngiphinde nginganaki ngithi hayi iyenzeka nje, iyenzeka. Manje ke hayi angisakhoni. Hey, okay. Akeke eze kanjalo. Yazi ngithuthwa yini? Let blue okwesithathu ngilibona. Khona ubhuti engisebenza naye ku-Talking isicha kunalo. Kunosisi engikhulumena namhlanje naye unalo. Sengibuka nawe nalo. Livele sefashionini? Bayi liseyintweni. Ngiyayibona ke levele iseyintweni lekhala. Yikho ade ngithi kodwa ke asiphumene emabhlukweni. Ake ngifocuse la mbukelo Black Life TV naye ingane ichaza udaba la eduzana uThusayo. Uthi lokhu ahamba ayogcatshwa inyanga ayihanjiswe umamncane wakhe oyi-stepmother akaphindanga akwazi ukuthi aphile ngaphandle komuntu wesilisa, of which lento leyidinga nje usizo oluphuthumayo.
la ekhaya niyazi ukuthi kubuye kusetshenzwe nangenyanga. Kodwa ke siza umama ukuthi uzolivuma yini leli cala noma akalazi naye. Asihambeni. Let's go. You have reached the voicemail line. Sasingitholile mamncane. No? Yebo sawubona njani? Yebo. Siyaphila nathi. Ukhuluma noMlangeni Magasela. Ngikufanele ngwa-Black Life TV ohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngisacela isikhathi sakhe esincane kunosisi ola eduze kwamafisa ukukhuluma nawe. Okay. Sawubona mamncane. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Uyakhumbula khathi ngigula? Ngiyakhumbula njalo. Bokhathi kuze kuthiwa uzongithatha sihambe sesangomeni. Ngiyakhumbula ngikhumbula Yebo, yabo khathi ngesangomeni lo ngabuye sangomeni khathi sisangoma lo khathi sangoma singicaba lo ngabuya khona angikwazi ukuphila ngaphandle komuntu wesilisa. Hayibo. Ngiyakutshela. Hayi ngeke mntanami. Yangithi ngiyamthula ukugula nje sasubona. Khona wangihambisela ukugula kodwa into eyafike yenzeka kodwa angazi sikwenzakalani. Ngicabanga mhlawumbe ukuthi wena unwalo ulwazi lokuthi wafike wakhuluma wathini nesangoma. Ulwazi ngikhatha bodwa mina ngiyathola ukugula ukuthi wawugula ngoba ngithi wena umhlawumbe lezizwe. Ayi phela lo ngayiso wena esangomeni nje lento le iyangenza futhi Mntanami. ngiyakutshela ke cabanga ukuthi mhlawumbe nawe unalo ulwazi ukuthi naxoxa nesangoma ngoba ukhona umuntu owathi hamba ubuza umamncane wakho lo hlala naye endlini ukuthi wakwenzani uyalazi lonke iqiniso ukuthi wena wakhuluma wathini nesangoma. Ngiyakutshela Hayi mntanami ngeke. ngitsheleke wena ukuthi wathini nesangoma. Ngiyadinga iqiniso. Siyayixoxa sodwa. Yini into esingayixoxa mina sengihlazeke kangaka? Siyayixoxa mntanami phela yithi siyayixoxa. Ayikho into esingayixoxa wena wakwazi ukungidayisa kwabantu engingabazi sangoma ngitshela ukuthi wena mamncane ngitshela ukuthi umamncane wami ngihlala nawe lo ngashona lo mama ngazi ukuthi wena uma. Hayi ngizokhala Ayikho into ozoyikhala wena ngitshela iqiniso ukuthi waxoxani nesangoma ngenza lento engenzayo. Ngithi mina besikhuluma ekhaya. Ayi yini ubuzongitshela nini? Ubuzongitshela akubalekile ukuthi ngikiphi wena ubuzongitshela nini kuthiwa mina ngiyitholelanga. Ayikho into engizoyiyele ayikho into engizoyiyele ekhaya wena ngidinga iqiniso. Ayikho into esizohlala phansi wena ngicela ungitshele iqiniso. Ngitshela ungitshele iqiniso kuphela iqiniso ngilodwa engifuna ukulazi ukuthi lo ngashona lo mama ngitshela ukuthi uwena uma kanti uwena ongicilela phansi. Mntanami yabona into esikhuluma ehlale phansi. Ayikho into esizohlala phansi ngidinga iqiniso mamncane ngidinga iqiniso. Ngena lawa ngeke lawa ayabheka bofika ngihlala phansi. Ayikho into esizohlala phansi ngoba nawe khathi ungidayisa lapho ukazi wahlala nami savumelana ukuthi ungidayisa. Ngangidayisi. Wawungidayisa yile uyabona into oyenza kumina nje wawungidayisa noma wenze ukuthi vela ungizala. Sikhulume mntanami sihlale ekhaya sikhulume sonke. Ayikho into esizohlala ekhaya sikhulume. Hayi. Cela ungitshela ukuthi ngicela ungitshela ukuthi wangenzani. Amatelefoni la. Ngitshela ukuthi sihlale ekhaya sonke noma sikhulume yonke le nto uma. Wema mncane sawubona. So Mlangeni Magasela. I believe ukuthi uMlangeni Magasela lo wade kufonela waka Black Life TV. I believe lento eshiwo umntwana uyayazi indlela so okay
Sicela ukubuza uzosizakala kanjani because le ngane fanele isizakale as soon as possible. Kufanele ngizobuyela phela kuye ngalo baba sesiyile. Okay, asenzeni kube fast. Nini mamncane kusasa ekseni? Nasaka ngihamba nomntana ngihamba. Okay, namhlanje cela bandla utshela ubaba if ungamtshelanga ngizokwazi ngoba ingane izobuyela ekhaya. Ngizoza mina myself lapho ngimchazele ubaba. Kusasa ekseni le ngane fanele ihambe uthola usizo. Ngangicedela umendo phela ngizophuma bala mina. Mina cela ungenzele lokho angifuni ungenakhule endabeni zakwakho. Ingane engiconcern ngayo. Ngizozama seshami ngiyacela Siyabonga. ngizosasa besenze vuka ngihambe. Thank you. Nobaba ngokunjalo uyamazisa namhlanje before ekseni sami. Okay. Siyabonga. Hayibo, amantombazane ngabe besifazane banjani? Hayi ngoba phela bekuyena. Yazi lento ayenze into kwani ethile. okay, I don't want to say that. Ngicela ufanele musu uthola usizo udinga ne-counseling. Hayi ngiyayidinga ngempela ngoba. Serious nje futhi ngathi ungabona abantu abaningi abahlukene. Kuze kube ukuthi uyahila. Leyo nto angifuni ukuthi ngitshele wena. Yeah. Because uzovela uyithathe bese ungasakwazi ukureceive i-healing ngesikona. Because bukelo Black Life ezinye izinto ezenziwa abantu besifazana ngi-understand but kancane kancane ngiyavezeleka ukuthi abantu besifazana benesibindi ongeke usi-understand. Doing that, I don't even want to know the reason behind ubusathane nje. How can you do that kwingane yomunye umfazi? But ngisoyenza sure ukuthi as Black Life TV ngiyalandelela lo daba. Sengihambile. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.